Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to your favorite channel. Indawo lapho kuvezwa khona amaqiniso. Indawo lapho kuvezwa khona izimfihlo. Kufundwe izifundo zempilo. Futhi kufakazelwe ukuthi iqiniso liyohlala livela noma sekudlule iminyaka emingakanani. Uma ubona le channel okokuqala, ngizocela ukuthi uthi subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Donsa isitulo, hlala phansi, ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje iza njengesixwayiso kubantu abafuna ukuthenga izindlu. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Sawubona ngani yakwethu. Namhlanje ngifisa ukukhuluma kakhulu nabantu abahlela ukuthenga izindlu. Bakwethu, uma nithenga imizi, ningagcini ngokubheka ukuthi muhle yini noma usendaweni enhle. Ningagcini ngokujabulela ukuthi intengo iphansi. Please, yenzani ama-background checks. Buzani ukuthi kwakuhlala bani kulowo muzi. Kwenzakalani ngaphambi kokuba umuzi uthengiswe. Kwesinye isikhathi umuzi uthengiswa ngenxa yesizathu abantu abangafuni ukusisho. Ngikhuluma nje ngoba nami ngake ngacabanga ukuthi sengiyibambile impilo, kanti ngangizikhohlisa. Ngaleso sikhathi ngangisebenza eJoburg Gen. Izinto zami zazihamba kahle. Mina nomyeni wami sasesikhathele ukuhlala emqashweni. Sasifuna indawo yethu lapho sizokhulisa khona izingane zethu ngokuthula. Kwabe sokuphuma umuzi eRosebank. Intengo yawo yayiphansi. Umuzi wona wawubukeka umuhle nje. Uma ubuka ngaphakathi wawungathi akukho nkinga. Nathi sajabula kakhulu. Asizange sicabange ngisho nokubuza ukuthi ngaphambi kwethu kwakuhlala bani. Senza wonke amaphepha, kwathi kungakapheli isikhathi eside sanikwa isikhiye somuzi. Mhla singena kulowo muzi sasijabule ngendlela ephakeme. Sathutha yonke impahla yethu, izingane zagijima zibuka amagumbi azo okulala. Mina ngangizitshela ukuthi impilo yami isiqalile kabusha. Ngangingazi ukuthi empelweni ngingena enkingeni enkulu. Izinsuku zokuqala zazihamba kahle. Sasihleka, sipheke, sibuke ama-movie njengomndeni. Kwakumnandi. Kodwa kungakapheli isikhathi esingakanani, kwaqala izinto esasingakwazi nokuzichaza. Uma sekusebusuku kuzwakala sengathi kukhona umuntu ohamba endlini. Nganginokuvuka ngithi mhlambe umyeni wami uvukile. Uma ubheka uthole wonke umuntu ulele. Kungithuse kakhulu lokho. Ngesinye isikhathi kuzwakala sengathi kukhona odonsa isihlalo noma itafula. Uma uvuka uyobheka akukho muntu. Sathi mhlambe yingoba sisajwayela indawo entsha, kodwa izinto zaqala ukwanda. Wake wavuka ekseni umzimba wonke ubuhlungu ungazi ukuthi ushawe yini. Ngesinye isikhathi uzizwe umuntu ekucindezela ulele, uvuke usushawa uvalo. Ngesinye isikhathi uvele uzizwe usindwa umzimba wonke ngaphandle kwesizathu. Kwakungekho noyedwa kithi owayeqonda ukuthi kwenzakalani. Kwesinye isikhathi ubone into emnyama idlula phambi kwakho. Uma usuphenduka uyobheka kungasekho lutho. Uze uzitshele ukuthi mhlambe amehlo wakho ayakukhohlisa. Kodwa okwakusethusa kakhulu ukuthi lokhu kwakungehleli umuntu oyedwa kuphela. Sonke sasikubona, yilapho saqala khona ukwesaba. Uma sekushona ilanga, kwakungasekho umuntu othanda ukuphumela ngaphandle. Ngisho nezingane zasiqala ukungafuni ukulala zodwa. Saqala ukubamba ama-all night prayer endlini. Abantu besonto bebefika besithandazela. Sasikhuleka nsuku zonke. Sasifunda iBhayibheli. Sithi mhlambe konke lokhu kuzophela, kodwa lutho. Kwakungathi izinto ziya ngokuba zimbi kakhulu. Abantu baqala ukusitshela izinto ezahlukene. Abanye bethi kukhona umuntu osenzela umona. Abanye bethi sithakathiwe. Kodwa mina nomyeni wami sasingabantu abakholelwa kuNkulunkulu. Sasingakaze sihambe ezinyangeni noma ezangomeni. Sasikholelwa ukuthi uNkulunkulu uzosilwela. Kodwa kwakukhona into eyayisihlupha ukuthi kungani yonke lento iqale nje kuphela sesingene kulo muzi. Ngaleso sikhathi sase singasakwazi ukuhlala ngokuthula. Usuku lwaludlula kahle, kodwa uma sekushona ilanga wonke umuntu endlini wayevele ashintshe. Kwakungathi kukhona umoya osindayo ongena endlini. Mina nganginokuzikhuthaza, kodwa njengoba izinsuku zihamba ngabona ukuthi lokhu sokungaphezulu kwamandla ethu. Ngesinye isikhathi ubusuku bonke ungalali. Uma usuzumekile uzwe sengathi kukhona uhamba ephasejini. Uze uvuke uyobheka wonke amagumbi, kodwa uthole kuthule. Uma ubuyela embedeni kuphinde kuqale futhi. Into eyayingiphatha kabi kakhulu ukuthi ngisho izingane zaseziqala ukukhala ebusuku. Enye yazo yayivele ivuke ikhala ingafuni nokuphinda ilale egumbini layo.
Ngesinye isikhathi yayisithi ibona into emnyama imi emnyango wegumbi. Njengomzali wawungeke ukwazi ukuthi uyitshele ukuthi kwenzakalani. Sasivele siyithandazele kuphela. Kwakuthi uma kufika iweekend simeme abantu besonto bezothandaza. Senze i-all night prayer, kuculwe amahubo, kukhulekwe kushunyayelwe. Uma abantu sebebuyile kusuke kuthule usuku noma ezimbili bese izinto ziqala futhi. Ngaleso sikhathi mina nomyeni saqala nokuxabana, hayi ngoba sasingathandani, kodwa umuntu wayengasahlaliseki, into encane nje iphenduke impi. Uze uzibuze ukuthi kwenzeka kanjani ngoba ngaphambi kokungena kulomuzi sasihlala kahle. Ngisho nezivakashi sase zingasafuni ukuhlala isikhathi eside. Abanye bebethi uma bengena nje endlini bazizwe bengakhululekile. Abanye bakhale ngekhanda bethi libabhlungu. Abantu bebengasahlali isikhathi eside uma bevakashile. Ngelinye ilanga ngabona umakhelwane eneka, ngambingelela. Ngambuza ukuthi kukhona yini okwaziyo ngalomuzi. Wangitshela ukuthi kwakuhlala ugogo nomzukulu wakhe owayedla dakamizwa. Kodwa basuswa ukuthi ugogo wayesenyamalele. Umfana wabuyela ebazalini bakhe. Ngambuza ukuthi ugogo wagcina etholakele, wathi kimi akanalo iqiniso eliphelele njengoba sekuneminyaka bahamba. Ngamangala ukuthi kanti kukhona abantu abebazi okuthile kodwa akekho ositshelile ngenkathi sithenga umuzi. Saqhubeka sithandaza, saqhubeka nokuncenga uNkulunkulu ukuthi asibonise iqiniso. Umfana omncane waqala ukushintsha. Wayengasafani nengane engangiyazi. Wayesesaba ukuhlala yedwa. Wayengasafuni nokudlala ngaphandle. Uma sekumnyama wayefuna ukuhlala eduze kwami ngaso sonke isikhathi. Lokho kwakungiphatha kabi kakhulu njengomzali. Akukho okubhlungu njengokubona ingane yakho ihlupheka kodwa ungazi ukuthi uyisize kanjani. Ngaleso sikhathi abantu basebeqhubeka nokuseluleka. Abanye babesithi siye enyangeni. Kwafika isikhathi lapho sabona khona ukuthi sesizame yonke into esiyaziyo. Sasesikhathele, sasesiphila ngokwesaba. Ngemva kwezinsuku ezimbalwa savuma ukuthi asisakwazi ukuqhubeka siphila kanjena. Sasesikhathele, sesiphila ngokwesaba. Sasithandaza kodwa impilo yayingasabuyeli esimeni sayo. Ngisho umyeni wami wayeseshintshile. Wayengasakwazi ukulala kahle. Wayenokuvuka phakathi kwamabili aphume ayohlala ngaphandle ngoba wayethi uzwa sengathi kukhona umuntu ohambayo egcekeni. Kodwa njalo uma ephuma wayengatholi lutho. Nami ngangingasahlaliseki. Ngisho uma ngisemsebenzini, ngangihlala ngicabanga ngekhaya, ngangihlala ngisheshe ngifune ukubuyela ngoba ngangikhathazekile ngezingane. Ekugcineni savuma ukuya komunye umuntu owayeziwa kakhulu endaweni. Sasifuna ukuzwa ukuthi ngempela kwenzakalani. Asizange simtshele lutho, asizange simchazele ukuthi sibonani endlini. Sasifuna ukuzwa ukuthi yena uzothini. Sisahleli silindele ukuthi asitshele sabona eseshintsha ubuso. Wathula isikhashana, wabe esethi kukhona into engahambi kahle kulowo muzi. Wathi kukhona into efihlekile endaweni engihlala kuyo. Wabuye wathi kunendawo egcekeni engafanele ithintwe ngoba kukhona okucashile lapho. Ngaleso sikhathi ngazizwa umzimba wami ubanda. Ngabheka umyeni wami naye wangibheka. Sasingasakhulumi. Wabe esicela ukuthi simkhombise yonke indawo yegceke. Sahamba naye. Kuthe uma sifika ngemva kwendlu, wema wavele wakhomba indawo eyodwa. Wathi kuleyo ndawo kukhona into efihliwe emhlabathini. Sasishaqekile ngoba kwakuyindawo esasivame ukudlula kuyo zonke izinsuku. Ngisho izingane zazidlalela khona. Akekho kithi owayeke wacabanga ukuthi kungase kube khona into. Waqhubeka wathi uma sifuna iqiniso kufanele sazise amaphoyisa ngoba lolu daba ludinga amaphoyisa. Wathi akekho okufanele azame ukugubha yedwa. Lokho kwangenza ngisabe kakhulu. Ngangingasaqondi ukuthi amaphoyisa angenaphi. Ngase ngiqala ukuzidla amathambo wengqondo. Sengizibuza imibuzo eminingi. Sengizibuza nanokuthi abantu kade behlala la ekhaya mhlambe bebesebenzisa imithi. Ngobusuku balolo suku akekho kithi owalala. Kwakungathi wonke umuntu ulindele into ethile. Kwathi ngakusasa ekseni mina nomyeni wami savumelana ukuthi sizoya emaphoyiseni. Safika sachaza yonke into. Safika sabatshela yonke into. Sabatshela ukuthi sesinesikhathi eside sihlushwa izinto esingazazi. Sabatshela nokuthi kukhona umuntu ositshele ukuthi ngemva kwendlu kungase kube khona okufihliwe. Ekuqaleni amaphoyisa ayengabaza. Kodwa njengoba siqhubeka avuma ukuza azobheka. Kuthe uma efika emzini omakhelwane baqoqana bagcwala. Abantu base bezibuza ukuthi kwenzakalani. Abanye bebuka bekude.
Kwakungathi wonke umuntu unensolo. Ngaleso sikhathi ngangisazibuza ukuthi kanti yini le efihliwe kulomuzi eyenza wonke umuntu athule kanjena. Kwakungabantu ababefuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba base bebone izimoto zamaphoyisa zingena emzini wethu. Mina nomyeni wami sasimile ngaphandle. Ngangingasazi nokuthi ngifuna kutholakale ini, kodwa ngangifuna ukwazi iqiniso. Amaphoyisa aqala ukuhlola indawo engemva kwendlu. Ayebuka yonke indawo ngokucophelela. Mina ngimile lapho ngizibuza ukuthi kanti lokhu esikuzwa endlini yethu kungabe kuhlobene yini nale ndaba. Ngaleso sikhathi amaphoyisa ayesaqhubeka nophenyo. Kwathi kusaqhubeka uphenyo, esaphenya omakhelwane baqala ukumemeza, "Funani umzukulu kagogo, mhlambe kukhona into ayifihlile kule ndawo ngoba ubedla ama-drugs." Amaphoyisa anika umphakathi indlebe. Akuphelanga izinsuku ezintathu, amaphoyisa ayesemtholile ukuthi usekhaya kubazali bakhe. Ubengasawadli kodwa nama-drugs. Amaphoyisa amisa esiteshini ukuze ayobuzwa imibuzo. Ekuqaleni wayephika konke, kodwa njengoba imibuzo iqhubeka waqala ukushintsha indlela ayekhuluma ngayo. Ekugcineni wavuma ukuthi wayazi okuningi ngokunyamalala kukagogo. Lelo qiniso lashiya wonke umuntu ethukile. Wavuma ukuthi ugogo wakhe wayenemali yesibonelo kanye nekhadi ayeyithola njalo ngenyanga. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi waqala ukumlwisa efuna imali. Kwathi ngelinye ilanga izinto zaphuma esandleni. Wayethi uyamsabisa kanti usembulala. Ugogo washona kanjalo. Esikhundleni sokubika okwakwenzekile wanquma ukufihla konke. Wamngcwaba ngemva kwaleyo ndlu. Ngemva kwalokho wagijima wayobika emaphoyiseni ukuthi ugogo wakhe unyamalele ukuze abantu namaphoyisa bengamcabangeli ukuthi angabe ebulele ugogo. Kwaphela iminyaka abantu bemfuna, kanti iqiniso lalilele ngaphansi komhlaba kulowo muzi. Kwathi lapho amaphoyisa eseqalile umsebenzi wawo, kwatholakala ubufakazi obenza uphenyo lwaqhubeka ngendlela esemthethweni. Emva kweviki amaphoyisa afika nomzukulu kagogo ezobakhomba ukuthi ugogo wayemngcwabe kuphi. Wabakhomba ngqo lapho okwakuthiwa kunento esabisayo. Bafika bagubha bathola umuntu osewabola waphela. Kwakukhona amathambo kuphela. Ngazizwa ngiba nokwesaba. Umphakathi waseRosebank ubuthukile. Abanye babekhala, abanye bebambe amakhanda. Mina nomyeni sasimile sibukana nje, kungekho umuntu okhulumayo. Singakholwa ukuthi umuzi esasicabanga ukuthi uzosilethela ukuthula yiwona owawusigcine siphila phakathi kwemfihlo ebuhlungu kangaka. Kodwa okangiphatha kabi kakhulu, akekho noyedwa kubantu ababekhuluma kabi ngathi owake wafika wathi uyaxolisa. Bonke labo ababethi umuzi wethu uthakathiwe, abanye bethi sithwele, abanye bethi siyathakatha. Nabo bonke ababethi mhlambe kukhona esakwenzayo bathula nje. Sisele namanxeba ajulile, angeke aphola kalula. Umzukulu kagogo waboshwa, umndeni kagogo weza wazohlanza umuzi, kodwa angisakhululekanga ukuhlala emzini wami. Siyabonga babukeli bethu ngokuhlala nathi kuze kube sekupheleni. Siphinde sibonge nakusisi oqunge isibindi wasibhalela. Le ndaba iza kithi njengesixwayiso ikakhulukazi kubantu abaplena ukuthenga imizi. Yenzani ama-background checks nithole umlando ukuthi ubani obehlala la kwenzakalani ukuze aphume kulowo muzi. Akusibo bonke abantu abathengisa imizi ngoba bebalekela izinto ezingalungile abazishiyile emzini yabo. Sengathi uNkulunkulu angakunika amandla sisi ukwazi ukundlulisa lokho kwenzekile kuwe. Emndenini kagogo siyazi ukuthi kubuhlungu ukushonelwa umuntu omthandayo. Sengathi uNkulunkulu anganiduduza anike amandla. Uma le ndaba ikuthintile, do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. uNkulunkulu abe nani. Nginithanda isidudla.